Indawo yaseMzinyathi bekulokhu kuyindawo enokuthula ingenazo izinxushunxushu. Muva nje isimo sesiguqukile ngenxa yombango phakathi kwamalungu association bamatekisi nosekholele ekutheni zanda isigameko zokuhlaselwa kwabantu emini kaBha. Ukudutshulwa kosomatekisi kanye nabagibeli abengenacala sekuyinsakavukelo umchilo wesidwaba. Esinye sesigameko saqoshwa ngelinye ilungu lomphakathi ngomakhalekhukhwini walo nalapho itekisi lahlaselwa khona ngabantu abangaziwa. Kuleso sigameko kwabula umgibeli oyedwa kwathi abanye balimala. Ngolwesithathu ebusuku kuphinde kwahlaselwa elinye itekisi kwashona abagibeli ababili. Cishe sebengaphezulu kweshumo somatekisi asebebulewe kulezi nyanga ezinhlanu ezedlule. Inhlangano emele abashayeli ithi amalungu aya wasaphephile neze. Isicelo esinaso ke msakazi noma kwenzeka zonke nje lezi zinto ezenzakalayo siyacela ukuthi abasebenzi bemboni abangabulawa abavikelwe uHulumeni njengabasebenzi. Inhlangano emele imboni yamatekisi Santaco ithi yazama ukuxazulula lezi nxushunxushu kodwa ke ithi lokhu akulula njengoba iningi labanikazi bezimoto besekubhaceni besaba nokwethamela imhlangano. Amalungu omphakathi nabanye kulemboni sebenxuse ukuthi kumise ukusebenza kwezimoto kuloso session kuphinde futhi kuthunyelwa amaphoyisa endaweni ukuze aqaphe isimo. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi amaphoyisa aziphenya lezigameko ezenzeke kulendawo kanti futhi lingakapheli isonto uzohlangana nabaphathi bemboni ukuze bakwazi ukuxazulula lesimo. Endabeni SABC ngoIndwedwe eMzinyathi.